Inabendlondle nophaphe ekhanda enhla nasezantsi kuleli lamthaniya enyakatho eningizimu empumalanga kusona zonke izifundazwe ezikhona eningizimu Afrika nangaphandle ke kwezilwane nangaphesheya kwelwandle nangaphandle kweAfrika sesibala amazwe amaningi akhona eAfrika. Siyabingelela ohlelweni lakho lweintandokazi impande zama-Afrika khona la kwi-Blaqlife TV. Igama lami ke sichake sisha emponyela, abanye bathi inhlekihlekane mfoka amancinza kancane ayeke intombi ihambe esokeni. Noma kanjani ke uyazi osukwini nosuku hle sikubhekela abalaphi bendabuko abahlukahlukene. Namhlanje ke siphindile sabuya la ekhaya lika Makhosi Khathi la sizobheka khona okuthile ongahle ukufunda. Siqala ngokubingelela Makhosi sawubona. Ngiyabingelela babukele emakhaya. Uyena kuMakhosi Khathi lona namhlanje osephinde wabuya sizothi ukubonisana nje ngokuncane. Alright, mhlambe ke uma ukuthi ufuna ukuba ingxenye yale broadcast noma mhlambe uhlale njalo uthole imiyalezo evela lama broadcast esiwenza, subscribe uphinde ucomment kulungile nalokho, ulike mawuthanda, kodwa kubaleke nakho konke please do subscribe ukuze sikwazi ukuhlala sinawe sikunikeza okuhlabahlosile. Kakhulukazi ke uMakhosi Khathi ogane kaNdlovu. Yebo, ngisho kahle. Namhlanje uzosicacisela ngodaba lwezinto ezahlukahlukene sike sizwe abantu behamba beyothwasa babuye kutholakala ukuthi sebeze bayaduba ngenxa ukuthi bayitshela ukuthi umsebenzi wethonga ubonakala. Namhlanje ke sizoveza lezo zinto ukuthi ikuphi la uqala ukubona khona ukuthi sekuyasebenza na. Makhosi, ake sihlale kulolu daba lwabantu uma umuntu esentwaseni aphume kodwa abone sengazi ukuthi cha ithonga lwenza kancane akucaci ukuthi uyaphambili noma uyemuva. Mhlawumbe ungasithatha usibeke ukuthi umuntu inini laqala ukubona khona cha ithonga kwemanje sekumele lisebenze, iziphi impawu? Balalele emakhaya ngizochaza nje ukuthi endleleni noma yipi oyihambayo emhlabeni uhamba ngokuyifunda. Kancane ngokuyifunda. Mina ungena kwamentwaseni ngifundile okuningi. Ithonga lakho kuyenzeka ukuthi ubusuqedile ukuthwasa uhlale nje lithulise libe lokho lithi gqwa lithulise bese liyaqhamukisa umsebenzi. Kodwa hayi sonke. Abanye kuthi ngalenkathi esakhona entwaseni libe selisebenza. Esasentwaseni ibe vele nje umuntu useyasebenza. Bese kuthi kwabanye kuhlukaneke ukuthi njoba lisebenza lifuna ukuthi umuntu asebenze kanjani. Sineziphiwe ezihlukahlukene. Kokunye uyahamba uyothwasa kanti fanele welaphe. Uyelapha nje wena kakhulu uyelapha. Omunye uthola ukuthi uphiwe nje yena ukuthi ukwenzisa igobongo kakhulu. Omunye ethi wenzisa igobongo ephinde futhi edlulele nasekuthwasiseni. Omunye balalela emakhaya kuyenzeka ukuthi ke alifuni ukuthi udlulele lapho ukuthi uyelapha uyathwasisa, kodwa wena ubona ngalendlela ubhula ngalendlela okuyilapho ke wena ukuthi uma ngabe usumbhulelile umuntu fanele ufunde ukuthi dlulisela umsebenzi kwenye indawo ngoba akufunakala ukuthi ugodle umsebenzi ongewona othunywe ithongo lakho. Fanele ulilalele ithongo lakho. Uma kuukuthi lo muntu uyambona ukuthi unesigulo sithizeni onganawo wena amandla okusenza, mtshela ukuthi uzohamba ke uyofuna 1 2 3 ukuze usizakale phela. Hayi ukuthi wena ubusuyasuka usufuna ukubhidilisha ubona ngazi ukuthi inyanga nezangoma sezize zibe namagama amabi. Ingenxa yalokho ukuthi abantu bazi befuna ukwenza izinto uthola ukuthi hayi ngoba abantu abadala bethi yena bamthuma ukuthi enze lokho. Kangangokuba kukhona abantu abenza ngisho umsebenzi ongazi uzibuza ukuthi kanti wayethwaselana ngokungaqondi kwabantu. Umuntu uyaphuma kokunye anti fanele nje ayodayisa imithi. Uthola ukuthi sonke siyothenga kuyena imithi. Isiphiwo sakhe. Omunye kukhona nje ukuthi kunezinto beyifanele iqaqeke nasekhaya. Uthola ukuthi kwakubophekile ngeinhle ezithile ekhaya sekuzobonakala hayi bona abantu bathola imisebenzi. Nakho kuvuleleka imali, nakho kusuka isinyama ekhaya. Kanti enebe behleli kuwena befuna ukuthi bedle lempande ukuze beqaqe izinto. Kunezikwenetu abahamba benazo bese bebuya ngaloya ababuya ngaye ekhaya. Akusho ukuthi wonke umuntu beye entwaseni uzobuya azoba isangoma esikhulu esizogcwalisa amathwasa egcekeni sibhule siqekebule senze yonke. Umuntu nomuntu unento yakhe asuke enikezwe yona. Uyayibona leyo nto.
Kezwakala Makhosi mhlambe akusithatha usibeke kulolu daba lokuthi ke sike sathi sikhuluma sise of air wabeka ukuthi umuntu akavela asuke nje enza umsebenzi kodwa kunabantu bakuba bafika kuyena bamazisa ukuthi sengenza ukuthi nokuthi kusebenza kanjani kulelo side bayafika ngempela abantu abadala abanye baze bafike bekuthume ngisho umuthi bavuse ebusuku bekunika impande ethile uzohamba wena lempande uyifuna ngokubahlonipha ungasho ukuthi ene yini leyo ongayazi uzohamba uyifuna uma kuukuthi ene abakucaciselanga ukuthi eyokwenzani bazobuya futhi bezokucacisela ukuthi okwenzani uzophinda futhi lokhu uphahla ukhuluma naye usuyilandile ke impande ngenzeni abantu abadala bazokutshela kuhlukene komunye utshengiswa ngisho ukuthi yenzani eyokwenzani uthola ukuthi uba nabo lapha yana ebuthongweni abe nabo bese bemtshengisa uthola ukuthi ngathi iyenziwa lento le bamtshengisa uvuke wazi ukuthi ngiyolanda ukuthi nizokuhlanganisa nokuthi ngizokwenza kanje ngenzani ngakho uyayibona yona bayakutshengisa yonke into abantu abadala wena nje ukuthi ulalele uzothe uhloniphe ubahloniphe abantu abadala manje Makhosi mhlambe ngiye ngazi ukuthi le awuthanda ukukhuluma ngayo kodwa ke angeke ngikwazi ukudedela singakhulumanga ngayo la sewufike khona esigabeni sokuthi ke manje sewuyalapha abanye baphosa amathambo phansi abanye basebenzisa abalozi mhlambe kubaleke ngani ukuthi understand ukuthi lezi zinto zisebenza kanjani noma mhlambe uvele wenze nje makufika ukuthi wena ngithanda ukukhetha abalozi ngithanda ukukhetha noma nakhona kuya ngokuthi utshelwa bakini badala abakukhethisa ukuthi khona kupho uzosebenza ngakho konke lokho kuyisiphiwo njengoba bengisho nje konke lokho kuyisiphiwo abalozi nabo futhi bayayiveza kuwena banezindlela zabo zokuyiveza omunye uzoza ukuthi uzwa amakhwela thina singawezwa ukuthi sothi sihlele ekhaya uthi anithule kancane uthi niyalizwa lelo khwela thina silizwa ngithi kukhala utswitswitso wabanye ngathi kokunye ebusuku uze khala ukuthi kunendlela zakho nezihlukahlukene umuntu unendlela yakhe yokusebenza okwamathambo nawo futhi amathambo uma ulapha entwaseni kunesigaba ofika kusona onikezwa khona amathambo lapho ke bese kuba noqeqesho olutholayo lokuthi usebenze ngamathambo bese kuyicacela kona ukuthi wena ikuphi ogxila kona kakhulu uyiveza kona ngoba usuku unikile ukubhula bese kuba khona nokushaya amathambo lokubhula amathambo bese kuyicacela kona ngokuhamba kwendlela wakho futhi nawe uyazibonela ukuthi mina ngathi nginamathela kakhulu la ubone nje ungabuthuza ngala kuyazenzakalela kunesigaba ofika kusona okuyisona isigaba onikezwa omunye ke unikezwa khona ke abantu abadala bafike bamnikeze isikhwama abone ukuthi isikhwama lesi kanje kujule kakhulu ke ngoba wena awusonisa ngo kodwa kujule kakhulu kujule kakhulu kuhlukana kanjalo ukuthi unokunikwa njengoba bengichaza ukuthi sineziphiwo ehlukahlukana nawe unokunikwa bakini ukuthi wena uzosebenza ngabalozi omunye ubhula nje ngamathambo omunye nje uwenza umhlahlo kanjalo kunendlela ezihlukene iphiwo zethu ayifani babukeli beBlaqlife TV sithemba ukuthi nisathokozile lapha emakhaya la nibuka khona le broadcast ungakhohlwa ukusubscribe uhlale nathi la ehlelweni lethu izimpande zama-Afrika sihleli noMakhosi uKhathi oganele kaNdlovu makuthi mhlambe uyafisa ukusondela eduze nawe uzosizakala kuningi ongakufunda Makhosi asivale ngaleyo ukuthi ke nangomuntu lapha ekhaya uthi iselokhu ngaqala ngaphuma entwaseni bengakaze ngibone lutho lwenzakalayo akwenzeki lutho akunyakazi ukuthi mhlambe wa expect too much ukuthi mhlambe kuzongena abantu ugcwala abantu uyafika la kuwe ezosizakala mhlambe uma ukuthi uyasola ukuthi ngathi warobheka uyakwazi ukumsiza khona yebo siyakwazi ukuthi umuntu simsize entweni njengaleyo ngoba kunezinto kusuke kufanele izinkambo kusuke kufanele ukuthi azidle lapho ehlangabezayo mhlawumbe kokunye uthola ukuthi ke bona abantu abadala bafuna ukuthi beyogezwa ndlela thile kukhona okukhalelekayo nanokuthi ke kuyenzeka kwakhona lapho nawe kanti usuthatha ngelukuluku lokuthi ubone ukuthi abanye noma benza ukuthile mhlawumbe obukadukanye nabo noma la obukhona ubukele khona kanti iziphiwo ngimi lapho iziphiwo zabantu azifani kokunye kusuke kufanele ukuthi ulinde
uphahla ulinde bese ufunda ukulalela ngoba into esishayayo futhi kakhulu asifuni ukulalela funda ukulalela nuyeke nokuvilapha Hayi washaya Makhosi ngicabanga ukuthi nonke nizwile nicaceliwe noma kanjani ke uyamthola Makhosi khona la ekhaya ezochaza ke ikhathi atholakala ngazo mako phakathi neinsuku nekhathi atholakala ngazo ngeweekend kodwa kucacile kakhulu Makhosi osebenza kakhulu ngokuthwasisa kunoMakhosi nje baphithizela la ekhaya nokunye ke okuningi azokuchaza ngaphambi kokuthi siphume Makhosi awusithatha usibeke esikhathini osebenza ngaso phakathi neinsuku nangempela sonto ukuthi usebenza kanjani. Hayi ngisami kanjalo nje phakathi nensuku ngoba phela ngisebenza nakamlungu njoba bengishilo ukuthi iphi wifi omunye uyaphucwa ngala kuthiwa hlala la mina abanankinga ngiyasebenza nakamlungu ngisami lapha from 3:30 ngiya ku6 ngiyababona abantu bese kuthi ngomgqibelo into ebuye ngiphazamisa umqondo kuyenzeka ukuthi ekseni balaleli fanele ngihambe ngiyisa umuntu emanzini bese ngiyabuya ke ngaleso sikhathi ngisebenze futhi nakhona kuze kushaya u6 ebese ke kuthi ke ngesonto nakhona futhi ngiqala ngo1 ke ngesonto kuze kushaya u6 nakhona balaleli emakhaya bengicela kakhulu ke balaleli ngoba sekuye kwenzeka phambilini ukuthi obabalaleli bangaphatheki kambi uma bengangithola ocingweni sesishayile isikhathi leso 6 ngoba phela nathi fanele sibuye sipractice yagida kuningi esikwenzayo njengoba nje sisesigodlweni khona nabasacathula phela fanele bafundiseke. Makhosi awusithatha usibeke enambeni abakuthola kuyona abaxhumana nawe kuyona. Inamba engitholakala kuyona 067 8499 647. Perfecto. Siyabonga. Nisale kahle. Is the Blaqlife TV?